ku December unyaka 2024 unyaka isifundazwe sakaZulu Natal uhlelo wezigi somdabu lokungena ngayo ku 12 FM ngazo lokungulokotshela nje izinto ezimnandi siya ku 3 o'clock yathembisa ngathi khona ke insizwa uJuba uzositshena ke ngomsebenzi wakhe enganza uJuba phela ngiyazi ukuthi mningi umsebenzi ade bayiphethe khona lendlela zomsado ku FM 88.3 isikhathi gijima kamnandi kodwa manje sabe sicosha umqelenezo. Kodwa kwenze khona ngayithanda ke lengile lento obingazo tani ngifunele lento besho ngami uvala benganza ukuthi hey lo bakwethu awona ngisameleni ithi ngidala ngisabalaza ngifike ngosho lapha kimi ithi ngidala sisabalaza mdolomba kodwa ibifike ngayisolo ngaze danke mfala kithi danke ijuba usho kamnandi kanjani umsalo kwa FM shube sithupha imzuzu ibubalile kohona lesibili sikhitshwa mnandi uhlelwa zigi zomdabu 7 December 2024 senyaka kade sifundazwe sokwamandla kazi soqhatha qathi lapho sikhona siphethe uhlelo ngezigi zomdabu khona ke insizwa uJuba mfowethu sibuye phezulu komkele emsazweni ku FM. Womena dala ngizabalaza wongizabalaza zabalaza nawe zabalaza akuniyeka manje ngabe ngiyamlekelela ngazo kuyami ngina yikhona awungasho uzobheda uzobona into zabantu umfowethu siyathokoza kakhulu xosha leli thuba sikhulumisana nawe uyifikele nje zomsana ngoba FM asinikeze umlando ngoba FM masikhuluma ngoJuba ngoba siyazi khona igama lakhe basuba igama ke lomculo uthi hayi ngoba usomjuba nami nje ngidolombe lihle nami emculweni ngoba ngiyazama ingenze wethu asinikeze nje umlando ngoba FM masikhuluma ngoJuba insizwa kwaba nedabuka kuphi nendawo. uJuba bafowethu umbongiseni wakamlambo oqhamuka lapha eHlambanyathi esigodini sese oqhamuka kwahlabisa esigodini sese eHlambanyathi bafowethu senginesikhashanyana ngikhona endimeni njoba ngizwa nje nginibingelela ngeinto zakhona esenike nazo zokukhomba khona ukuthi insizwe siyithe ukuba nesikhashanyana emculweni dali sabalaza mana kanti ngithatha umuntu wasolundi ngathi hamba moyo mubi cha ulundi ngisebenza khona ngihlala khona nje futhi ngifunde khona futhi hayi ikhona incwadi inganza ukuthi uyabona nje ifana nalento le ukuthi yabo njoba nje ngingokamandlakazi ngilapha eBhanganoma uma sekuthiwa sengakhile mhlawumbe ngisibone kuthiwa ngakholundi noma la kodwa ngeke kusutha hayi lo msakazi lo waseBhanganoma into efanele lapha kwamandlakazi hayi lapho la ikhona asibuke ke mfowethu isikhathi usihambile singakanani isikhathi usihambile endimeni nomculo kaMaskandi ayi wemdolombe isikhathi eside kakhulu yabona ukuqala umculo ngiuqale ngo2011 umculo kaMaskandi
ukuthi ke ivunguvungu ziya kuyale nalela emculweni kaMaskandi Yeah. kodwa nje lokho engiyibambile usungayibalela ke nawe iminyaka ukuthi mkake from 2011 kuze kube imanje Kuze kube manje. lokho eyikhalile Mana mfowethu ngifuna sike sibheke ngoba siyazi mawukhona endimi nomculo kaMaskandi noma nje ngathi endimi nomculo ziba ningi izinto ziba khona iziphi lezinqinamba eyithathe wona sibonde le nale lezingenza zingibuyisele emuva ngoba siyazi uma uswenzile umsebenzi wakho kube nento uthi ayikhona naye leta disala ukuze umsebenzi wami ungayiphambili iziphi lezinqinamba uyibuka wena uthi mangizona manje yizo ezibuye zingishonisele emuva inqinamba nje yokuqala esibhekana nazo emculweni kakhulukazi thina esisafika emculweni kaMaskandi uyabuma uqala nje ukuthola umuntu ukuthola ukuxhaseka yeah okokuqala lokho siyasikufisa kodwa singakutholi kube ukuthola ukuthi usixhasekile nokuqasheka ke Yeah. ukuthi ukwazi ukuthi uyoveza phela nawe yakho ngoba njengamanje uyagcina uwenza umculo ugcina usathola ukuthi uqasheke nawe uyogibela stage kubeyizwe nawe yakho induku beyizwe yakho induku. yilezo zinto esifesana nazo kakhulu Mana ke kunenye ingoma lapha engeke ngayibuka mangiyibuka lapha obiyona ingoma ehamba phambili manje ethi mina haya nginamkhulumeli njengamanje haya ngisena mkhulumeli ngempela iyona ingoma lena eningizimu Afrika ngithe siyabuka masibuka nje umsebenzi kaJuba isikhathi singi iyona ingoma ekhuywa nganje abantu haya nginamkhulumeli manje ayi yabo leyo ngoma Mdolomba ngifuna uqamba manga ingenzele isimanga ngoba bengingayibhekileke mina ialbum entsha leyo yes ephume nge6 nje November ithi mkhulumeli leyo ngoma leyo ngendlela abantu abayithanda ngayo even isho TikTok kwamina kuze ngize ngithi hawu kuze ukuthi ngithi ngase ngiculanga ngase ngihamba ngizwa kahle no akwasambe sekuyona le ngoma ethi mkhulumeli mfowethu base sibuya siyakhuluma eziye indaba sikhiphe ke into eseboxini akwenza bakhulumele weJesu ay khona mntomdala Umishayelani umishayeleselani amncane waze wakhuluma bilayo uNkulunkulu ezweni yakala umntandake yamobila ulala khuluma bilayo uNkulunkulu ezweni yakala umntandake Ase wakhuluma bilayo uNkulunkulu ezweni Masha athi ngishayelani ungishayelani Ase babuhlunga bilabane ezweni apha mangami ziphi into zami ngiyazitshelani phela uyivo ngokho kulethe baba kwathi kulethe ufa hayi khona hayi akahambe engane sekulungile akahamba uJuba sekulungile engane zawuthi asekulungile asemthethe akahambe engane zawuthi loze konakala into zami uthi hayi anginamkhulumeli ingane zawuthi ngifuna nje umuntu ozongithokhela talk woza wekhuluma naku sicosha ukukhuluma lapha usekhathele ingane zawuthi athi sizama ukugwabela le ngoma nami ngiyazama ngiyabona iyasala manje mfowethu asikhuluma ngomusa wale ngoma ngoba masibukujula kwale ngoma mfowethu kunzima kakhulu mfowethu ngingempela nje ngiphile esweni kodwa nginamkhulumeli njengamanje ukujula kwale ngoma kahle ngingathi kulaba bafethu abakhula bezintandana yabo angingasho ukuthi ngisho mina kukhona lokho ukuthi umuntu ekhule ezintandana uthola ukuthi omunye ukhuliswa uma mncane mhlambe kwadlula umama emhlabeni wayesesala nobaba ubaba wayesethatha omunye umama yes uyabona nje makhunywa ngentandana ekhunywa ngento ethunywa ngisho izulu lina
kuthiwa wena inkuzimalanga ngoba ayinamama ayinawo umuntu ozoyikhulumela ayinambuzeli kubali yikho izisikhala sithi waze kwabhlungu ngabe nabali ezweni ake ninginikele ithuba kuthi mawukhona ezakhe umamncane ingane mhlambe khona eyikwenzile bese kuthiwa nguye lo yikho kithi ke ngicela nginike ithuba nami ngiyikhulumele ngathi nje umuzwa lo ngomu kanjalo hayi uqedile ungathole mfowethu sike sisithanda lapho singamaciko ukuthi kube khona into enisilethela yona ukuthi akwekhulume hayi ngodlama silwi hayi ngamagabade ngizochopha ngamatshe singezansi usho nje kahle enganza ukuthi cha asingathunywa phela nali isulu uyashaya umbani ngeqa amanzi mina uyangithuma ngithiwa inkalakatha umdolomba akajomba umdolomba kodwa manje aninginike nje ithuba noma umzuzu owodwa nje ngiyibekele udaba lami nami lapha engikhona asibuke ke mfowethu ngoba uqalile nje manje usho nje manje sinikeze umlayelo ngoma FM nje manje uyayizwa le ngoma emnandi ukuthi mhlawumbe mayeyibheka ngoba asikafiki lapho uthi bheka nje ngoma kodwa omunye uyafuna ukuphuthuma njengamanje ebheka i-album kaJuba njengamanje ukuthi manje zithini njengamanje kule album ekhona nje manje mayibhala ebheka manje ngoba bayaphuthuma nje manje bafuna manje umkhulumeli phela manje bafuna ukukhulunyelwa manje kodwa singaguhla phela ngoDisemba nganza ukuthi mase siguhle ngoDisemba kuthiwa ngikhulumeleni phela hawu music kaJuba ukhona online uthola nje yonke indawo mawuthe nje uJuba ungathi Juba uthi uJuba ingubo yephalo isihloko se-album leyo sithi ingubo yephalo noma ungathi uthi abantu ke sebangibiza umkhulumeli uyethe umuntu uJuba mkhulumeli kanti cha uJuba nje wakhe nganza kunjalo phela mfowethu asibukeni nje manje ngoba ususebenzile khona ingoma esingene ngayo la manje kunephimbo elingemuva lapho lewesifazane kuba njani endibeni omculo ukusebenza abesifazane phela bahlukahlukene ukusebenza nabantu ufike nawo umuntu sekukhonjwe ezinye zezinto uthi hayi uJuba ngoba ehamba nalo seziyacisha ibani sezilapha ibani kuba njani ukusebenza hayi mina ke ngenza okuhlukile impela lokho angazi noma phela kwenza ukuthi ngoba bengiqala nokusebenza nomuntu wesifazane selokhu nje ngaqala ukucula ngiyibambe ngingedwa nje album yabona lengane ingane encane ukuthi usiphesihla kandlela ifunda lapha emahlabathini ifunda emahlabathini phela olundi ngithande indlela ecula ngayo yazi ungathola isimanga ukuthi ngangizwa iculo elidlala iculo elidlala ngase ngithi hayibo ngoba ngine studio ake ngiyithathe lengane ngisondele eduze ngisondeze eduze ngahambela ngawicela ngawathi uma uyacula lo engakholosha ukukhola ongangokuthi ngathi mase ngiyifaka e-studio ngiyiqeqesha ngiyibonisa ukuthi ukuphunywa la kuphuma la yavela yahlala yenza lento engiyifunayo okuyimanje abantu bavele bengibuza bethi lengane yayisizilokhu ngenini kanjani ngifuna sike sibaluleke emfowethu lapha siyazi masikhuma ngoJuba sesikhuma ngensizwe ngoba usushithi kunesikhathi eside khona ke ndibeni nomculo mhlawumbe abantu mabelunguza emuva kwakho la usuka khona kukhona lapha abafike bethole khona umsebenzi wakho lo awakudala kanjalo ngoba siyazi ukuthi ngoba uthi wena ufike ukanisa ufike ngo2011 endibeni nomculo njengamanje siyazi ukuthi abantu abaningi bafisa ukubheka nezinye zomsuka weingoma zakho lapho usuka khona cha ufuna ukuso kuJuba ukuthi leminye umsebenzi imingaki lemsebenzi semuva kuJuba imisebenzi enginayo cishe uma ngingeza ukuphosisa cishe i4 imisebenzi nje enginayo esesandleni nje cha nazi umsebenzi engimumva ukuthi ke ngezimo zokuthi kade siqalile lento besingakwazi nokuthola ithuba lokuthi sikwazi ukufaka umusic wethi online yabo nje nokuba nalona uzukwazi ukungena kule album abantu beyithole all over ngibonga uMr Nkosi umphathi wami engihamba naye lana mhlambe naye uzolithola ithuba ekhulume naye kuze kufinye lo wani beqala nje ukulizwa iJuba ngathi selindiza amawala sekukhola isandla sakhe kuyonke lemisebenzi vele bengade nami ngiyibambele ngokwami okunye nami ngishayisa ngakuthola kodwa ke ngokuthi ngoba ngisho ngithi nje ngisengisheshe ngamethula ngibonga ukuthi bamuzwa nje nguye uMr Nkosi ukuthi yena othengeke ake siyifake kanje lezi zinto lezi ke ihambe yebo ngifuna sike sibheke ngoba uyasho bengisafuna siye lapho ukuthi kube ngakanani nje ukuthwala kanzima ngoba phela kufanele ukuthwala kanzima neziyeze ingcenamba ukuthi ube khona emsebenzini kodwa uyibona uyemuva ngenxa nje unawo umbheko womsebenzi wakho kanjalo yabona lokho Mdolomba angifuni uqamba manga kuke kuphela ubuthonga mina anganoma kwabanye abaculi kuyabenza yini mina khona lento eyenzakalayo uma ngisuke uma ngilele ngiye ngiphuphe mina ngibhala ingoma iphume injalo ngivuke ekseni ngiyibukeze ngiyidlala bese kuthi mangifika kwesikhathi ngifikele ngizwe kuze kuthi angikhale ngithi why lokho enginginika ingoma ebusuku nithi angibhale ingoma kodwa futhi manje angiyiboni inqubekela phambili angitholi ngisho uxhaso angitholi ngithi ngiyazama ngifuna ukuyogibela eziteji ngasitholi ngisho ithuba lokuyodlala ngithi kanti kwenzakalani yabo kufika ukuthi kwenye ngiyiyeka lento ngoba lento lena lokho bese kufubela lokho ukuthi ngani lento uyayithanda uzoyiyekela ba uzoshila abantu ngoba phela kwesisikhathi mfowethu into makubizo lakho ngasikhathi akulula ukuthi uyidedele ukhanqaphaza uyakhona
nanokwazi ukuthi bakhona sebeke baliza uzilakha abalithandayo bangithi no WhatsApp uyakhuluma no Facebook uthi kuthiwa hayibondo uthi ungayiki lento hey ngithanda ingoma yakho ukuthi ivele kuvuseleleke le nto leyo uyabona masakhuluma lapho nje sike eNingizimu Afrika senza lapha ku TikTok lapha ekhala khona abantu abaningi engaboneka beyibuka le ngoma le kaJuba lapha nethi umkhulumeli yona ngoma ehamba phambili lapha siyalila ke manje sinamkhulumeli manje siyalila ke manje lapha kwenzakalani ngempela khona isililisa kangaka eNingizimu Afrika mfowethu athina amazwi akho onqenqa eNingizimu Afrika ngoba umsado ngoba FM abangaka ziningi iphathi mandlela lo msado ngoba FM baningi abantu abenza imicimbi ngoDisemba kungewona umcimbi emkhulu kodwa abantu banemshado kunezinto eziningi ezikwenza ukuthi usondele emehlweni abantu ngoba izinto eziningi ezikwenza ukuthi usondele emehlweni abantu ilezi zinto ezincane ezisondela yabo moya lapha emshadweni bethi nangu uJuba ngelilanga sobona uJuba esephesheya kwelandle koKapa kanjalo kuthi nje amazwi akho onqenqa nokufaka ukuthi abantu befake isandla kuze nawe ubonakale balasweni cha nayi imbatata yakho lapha ehamba khona umsakazi ingakuncenca nje kakhulu kubantu ukuthi beqala beziphe nje isikhathi sokugxila kakhulu kule album njoba ngikhiphile ngicabanga ukuthi inamba ngizoyishiya angani noma kuse isikhathi esifanele ukuthi ngayishiya ngizoyishiya kodwa inamba ngasekugcineni mina ke uyangiWhatsAppa nginenhlahla ke ukuthi ke nginayo makoti kodwa lo uya understand noma uyazi umsebenzi noma ungifola ngo12 ebusuku noma ungifola ngo12 futhi wena hayi ngicela ukubuza ngomculo ha ungivula nje loudspeaker sikhulume ngithi hayi akunankinga mawangitholanga futhi ngibuya nje njoba kunjalo ku WhatsApp abazongiWhatsApp nje namhlanje bawula beyithola ilink yalezi ngoma bazoyithola ngina kanjani namhlanje uNkulunkulu wami ugudle line kaMama uline kaMama ngaze ngaze uthi uyabona ke ngiyathanda ijongo liphumela obala ngaze uthi ningangibuzi mina obanginetsheba nempandla yami ngaze uthi cha kumnyama nonyezi ngaze uthi kuthalaziso moxamba bashaya izandla mfowethu ngaphambi sengasigcinele komaphethele indaba yethu asibingelele nje umhlonishwa ohamba naye udlusa nje umshini ngapha ngakuyena hayi uthathe wona lo mshini nezo umhlonishwa lo mshini uyahamba lo mshini uyayiva ke ngoku aphi kama ngami ngaze uthi lo uyawuthula uyayiva ke ngoku umhlonishwa sikubuye phezulu komngele emsazweni ngoba Siyabonga kakhulu Mdolomba. Ngicela into enzami nakho ke. Naso. Na uyayiva ke? Ngibingelele Mdolomba ngibingelele kubalaleli bonke bana ngoma FM. Lo khulumayo umzwanilo kaNkosi abamazi ngomzwayi. uNkosi uDlamini idlukuladlulisa kwanobamba sebadlukulisa. Thina sawela libombo ngokuhlehletela. Yeah no siyathokoza isikhathi siyibonga insizwa nansi siyasho ukuthi hayi amagalelayo ade ekhona kodwa ade engaveleli ukufika kwakho ukuphakamisa isandla kuyona sikwazile ukuvela ebalazweni manje neyikhona kunzima kunzima lapha kwezomculo kodwa ke into engingayibonga kakhulu kuJuba naye ngisixoxa liphelike ilanga lesingaxoxanga ukuthi ngithanda isineke umuntu onesineke unomoya ophansi izinto akayithatheli phezulu nokuthi ke ukusebenzisana kwethu kusesezingeni lokuthi imqondo wethu usacabanga ngendlela eyodwa nesifisa ukwenza ukuthi kuye phambili sisavumelana ngakho ngoba ngisho ukuthi ke imigoqo ikhona ke emculweni njengoba ukhuluma nje ngemicimbi uqashwa nani wenza lezo bonelo kuyenzeka ukuthola ukuthi ke lawo mathuba njalo awaveli noma amanye ithanda ukuyiveza phinda shabalale uyawubuke nje uthi hayi impilo yendlela noma impilo yokuphila mhlambe kulomkhakha esikunje ngamanje wezomculo ngoba kulukhulu ngempela ngifuna uqamba manga kodwa ke saye safika kuleli thuba ukuthi hayi vele izinto njengamanje seziyashintsha aweswasebenzise kakhulu ama digital platform la khona abantu abazokwazi ukuthi umculo bawubone bawuthande ngoba ukuthanda umculo akufanele uthande umculi kufanele uthande umculo ukuze uzokwazi ke lapho ukuthi into yakhe ephambili ngoba manje once wathanda umculi ezinye izinto awubusayithola kahle no ungabusazizwa ngoba indlebe yakhe yavaleka ngakwelinye iside ivuleke ngakwelinye iside qedile ungethola sinikeze umbhobho sinikeze inombolo engasi sinikeze umbhobho lilisa awiva ngokho ayifale mfana usikhathela abantu eNingizimu Afrika umsana ofema uhlalo wesikhi zonke busikhijima mnandi 7 December 2024 nyaka nesifundazwe sazo uyatshalalele sichazele phethe ijuba limthonto ive ngokho ngiyeke nizongikhalisa le ngoma ngiyeke nizongililisa le ngoma izongililisa emsakazweni lokhu ngilila kuthiwa Mdolomba inyembeze engaka uyithatha apho ijongo ibe ngisho kanje 27
27 minutes before 3 o'clock 7 December 2024 seyivala lengosi ingane siya kakhulu insizwe silethele umsebenzi wayo ngoba kubaleke silethele umsebenzi siuve ingane zethu nami ngiyayifuna le ngoma nginukulela ngikhale kahle ntamba mntu ngiqele intuba ngigulumele ngathi ngililele ntamba mama ngilele ngedwe ingane zethu ngoba into engizoyenza ngoba uzolile edolobheni futhi sekwenze njani lo ubetho ngibani ubetho phela uthi usha wesifazane akukho nje umuntu ukushayile ingane zethu kuthiwa nje umuntu edolobheni belila nje edolobheni shaya ngowesifazane bemsuwele engekho nakuyena owesifazane ngililiswa ingoma kaJobe ethi ayina mkhulumeli mfowethu siyabonga kakhulu isikhathi sakho lana ethuba ukuthi nifike emsakazweni nizotshena uzonikeza abantu umsebenzi wakho naku umsebenzi wakho nazo ikhala ngephara manje sephareni manje hey yeah mfowethu hayi nakuyo njalo lo ngoma le hey kusuke kukhulunywa kakhulu lapho ke ngisuke ngiyala yeah ngisuke ngiyala kakhulukazi lo muntu osuke esenabantwana ozele ukuthi njengami njoba sengizele ukuthi bantu abamane okufunda ukuthi impilo ayizimeli izimela umathanda hayi ngalendlela ofisa ngayo wena hey uyabona khona lapha engize ngikuveza ukuthi ungibona mina ngigqoka amadabudabu nje mina ngaqhuzuka nami ngifisa ukufana nami balaleli into engithanda nje ukudlulisa abafowethu sibonga nje indlela enisupporta ngayo since album phumile mina bengayazi ke lento ngangihlale ngiyibuka nje go Facebook ukuthi awukwathi kubalwa nenamba cha inamba ziyakhuphuka kakhulu futhi engithemba ukuthi zisaphambili bayidlala impela abantu ingoma iyangena kubantu iyayingelela yona ngicela abantu kubashela nansi inamba yami yes uzongifolela kuyona uphinde ungi-WhatsApp kuyona ku 071 58 45 490 siphinde mntana ekhaya 071 58 45 490 le number uya WhatsApp kuyona ufone kuyona ma WhatsApp nje mina yiki into engizokwenza ngikuphendula nje ngelink sesingaxoxa okuningi sengikuphendule ngelink uzobuya khona ma ukuthi yenza ivideo futhi ukuphendula ngelink ukuphendula ngelink bafethe ku TikTok uthi uJuba 213 uJuba 213 lapha ku Facebook selikhona ipage elithi uJuba kodwa ke noma lisanda kuvulwa mawungabe ubona ukuthi mhlasimbe ubona ukuthi awutholi kabanzi ngoJuba lapho ungaya futhi kumbongiseni ufaka uhayi ungayifaka uayi uthi mbongiseni Mlambo uzobusuthola mina ke bafowethu ngicela nje ukuyibongela kakhulu ngikhonzele nesalukazi sami lapha nomama ekhaya ngiyazi ukuthi ungilalele phela kaphuthwa ke into enje very nice ngibonge nje kubonke abantu abasilalele ngibakhonzela bonke ke abebhizi bengibhalela ku Facebook WhatsApp ethi ungibize ikika abaningi kakhulu lama ngathi ngizoqala manje awukahle futhi sededela siyabonga nje khona kumhlonje ngethuba uthi akwazi unifikela ngibala lensizwe shooter kunesiqaleli shooter nalensizwe uyiphele elikhulu balazi iphele TV umvuselelo angithi phela iqala lapho lento uthi sibashiya abantu uthi hayikhona khona isandla esilapha esizazi ungasiboni lokusibopha nje sibopha about oqhaqhwayemi lokuthi ithi fast about oqhaqhwayemi kanti nangu umDVD wethu ngapha ingane zethu usiphethe ngane ukusichopha manje sabona sengiyaba kulezi ibuko lapha ngoba cha uyalwa uyagadla mfowethu sibakhulu isikhathi sakhe emsazweni ngoma FM mfowethu siyabonga kakhulu kulungile asimnikeze nathi ingoma number ngeke ingane zethu ngoba vele sinaye lapha akakwazi phela ukucula sinamba efana nje nami ingane zethu sizawusama nje kodwa khona sibone ngoba umuntu ecule ekhaya usibalo wosugumede ngifuqaba wena la sinamba usibalo wosuku wayicula ekhaya ethi usibalo wosuku mayinotho wena kuphela umuntu oyicula hayi uyavela phela endleleni ingane zethu kodwa ke kulungile ngithatha inombolo umhlonishwa nxa isikhathi ngihlabele mgama unohlelo ingane kwethu sibonga kakhulu nje mfowethu emhlonishwa kakhulu siyathobeka nange ukuthi nikwazi ukuthi nifike emsakazweni nje nicha kufuna nje ukuyifikela mathupha hayi ngeselula nifike nje mathupha nizochana insizwa mhlawumbe futhi uxhumana nawe ngapha esayidini yakho baziningi into abafuna ukuyibuza abanye befika ukukhulu endimeni umculo kaMaskandi phela abasafuna ukuthi mhlawumbe ubaseka basefuna nje amasu ukukhuliswa endimeni umculo kaMaskandi hayi mina ukuze ngikwazi ngoba sengiqalele emculweni nje manje nami ngifuna ukuthola indlela yaphambili iphi indlela yaphambili mhlawumbe eziphi inombolo abayisebenzisa uzokwazi ukushayela siyabonga kakhulu mhlonishwa Mtholomba nayi number yami ke engisebenzisayo u073 1053 yebo 048 asiphinde mhlonishwa 073 yes 1053 yebo 048 yes umzwandile cha mina kwami unkosikazi aka understand siyakhala uyazi ukulalela impela mawufona nje ukhuluma okumayelana nesizwe mawusophuma esiporweni ngizolivala ngoba ngiyobe sengingedwa sengilele enyaweni siyabonga sithokoza kakhulu